Subscribe and follow. We are subscribe and follow. TikTok. Asikubingelele sikwamukele uhlelo esikabhoqo ngiphethe uDubula zoDubulana uGqohlani Mbono kwaMahlandla sikubele khona. Hayi sabingelela uGqoko lolu DSD. Umfowamhlongo leqikade ngqude leshoba lenyasi. Futhi sise Julius eBrisco kwenzakalani la sibona ugila imanga. Sihlangana ngani la? Sisebrisco mfowethu lapha emcimbini kaNdoni Saliwa. Bazojabulisa nje abantu sonalisela abantu akukho umlando utheni. Usobungaza nje abantu endaweni yaseGoli lapha esizinze khona. Sise Brisco nje sisuka eCanval City. Sibonile uGqoko ludlale kahle kakhulu nabantu balithozela kakhulu. Ungathini ngesenzo esihle esenziwe le yansizwa eumnewenu yaseNkandla lefikele kuwe emculweni. Ngalona bumbano nje entwenzile oluhle kakhulu esithoma ngapha. Okwenza eCanval City kuyisiqalo ukhulu ozayo ukhulu wathi basazolibona ilo nje mase ngaba la futhi njengamanje uthi nje lokho yana bekuseyisiqalo sokuthi sibuyisele sibumbene ukhulu kakhulu abasazokubona basazogcina bakhona. Ungathini nje ukhuthaza ubumbano kubona bonke abantu asebeke baphambana sikubonile kwenzeka kubaba uShwini umuntu ekhala. Siyakubona futhi kwenzeka kuDSD noKhuba kubuyela leya nto esasiyazi yangampela sibe nethemba futhi unomculo loya ebelisinika wona uyabuya manje impela usuzobuya manje and into emnandi ama-legend akathi eGqobana Makhoni ayabuyisana manje azokwenza lento kuvela ayaziwa ngayo ngoba phela umculo ngawama-legend noma ingafika insizwa kodwa noma ufika esibayeni ufica ukhona ukuthi abadala baqale begiya kuqale besizogiya wena emva kwabo akwazi ukuthi ufika nje ufike uyagiya udlule abantu bathole kuleyo ndawo leyo kunjalo singathi yini abantu abangayilindela kuDSD kulo nyaka ilokhu uDSD yaduma yakho nje ukushaya ingoma emnandi enomlayezo yebo nokuthi bazombona nje kakhulu estage kulo nyaka unyaka wakhe wasestage lo futhi nje uDSD sizombona amagiga amaningi bathokoza kakhulu bathokoza siyabona ukhulula amahithi la ubathintela leza zakudala sekuhlela emazulwini abantu abami wawuthinta abantu impela ngibathinte emanonini wathi nje yiphupho ke akekho umuntu othanda umaskandi nongamlandeli uDSD kodwa akekho umuntu ongazi ingoma ethi iphupho wodlulisa buphi imiyalezo lapha sufuna ngathi uJulius manje sufuna ngijule sufuna ngikhale asiyeke leyo ndaba sithola ayikulungile wathini mhlambe uyibongela nje nakubantu ngokweseka kakhulu ey'meni enzima odlule kuzona kuze kufike la sikhona njengamanje nokukujabulela kakhulu-ke bajabule kakhulu abantu bekubona eCanval City bebona nalona bumbano ungathini uyibongela kwi-South Africa yonke iqiniso mfowethu lithi umuntu ngabantu njengoba uDSD nje umuntu abantu bajabula uma bembona nami futhi ngidlulisa amazwi okujabula nakubonga kakhulu abantu namanje esikhathini eside ke ikhona endimeni kodwa nje basangesekile ngisafana nomuntu ongathi usemusha kubona ngibonga kakhulu nje bangakuyeki lokhu nakwabanye bakwenza ukuze umculo wakithi wesintu uhlale unonile unothile ngaso sonke isikhathi. Sesiphetha ungathini ngobumbano ombonayo lokulwakheka emculweni kamaskandi lokulwakheke njalo ukuqhubeka ngathi lusukuthini ngani baculi bamaskandi manje luwuphawu lolo lokunqoba nolwempumelelo ngoba uma ngabe nizwana nishera imbono yonke into ihamba ngendlela nomunye engayicabangela yena emlapha kuthi kodwa uma ngabe sindawonye siyakwazi ukuthi sikhande into ezosiphilisa nezokwakha isizwe sindawonye sonke. Siyakuthobela kakhulu sihlezi kujabulela ukuba nenqwele uDSD siyabonga kakhulu.